Ngokukhulu ukuyithoba kubaba egameni likaJesu. Amen. Amen bazalwane. So ngiyakholwa ke egameni likaJesu, ngiyacula nje kodwa ngiyakholwa egameni likaJesu. Amen. Umusa ngawufumana ngingakaculi. Amen. Okuningi okwenzakalayo ungifica vele ngihamba evangeleni futhi ngilibambile. Kumaskandi ngiyazi ukuthi sometimes kujwayele ukuthi ucula abantu abathi qhwi amen. Kodwa siyabonga ukuthi uNkulunkulu uyalenza icebo lokuthi babe khona nebevangeli kumaskandi amen. Abazoqondisa laba abathi qhwi haleluya amen. So ngiyathanda nje sibheke kancane indaba kowesifazane amen owayenomopho amen. Uma enomopho makufika uJesu amen. Kwabiza ukuthi akholwe kuqala ukuthi uJesu amen. Lithi bheka wayesechithe konke engenalo owayenakho wayesechithe konke. Okusho ukuthi ngesikhathi eyaJesu kwakungekho lutho ayenakho. Amen. Amen. Yikho athe mayefika ethinta umphetho wengubo wafumana amen ngoba izandla zakhe zazingena lutho amen. So nathi asiye kuNkulunkulu sihambe singenalutho ezandleni silethe uqobo lwethu kuye ukuze yena nanoma yini esiyenzayo angenelele. Amen. Yilokho nje bazalwane ngithanda usikho. Bese ngigcizelela la bazalwane kulezi insuku sandele umoya ukwahlukana emakhaya ukusihlukanisa bazalwane. Lowo moya bazalwane awukho kini kuphela imizi yonke bazalwane. Kodwa ngiyacela bazalwane kukho konke lokho ukuthi ake siqale manje sifunde njengoba kade chaza ubaba ukuthi sesiphila esikhathini sokuthi sifunde manje. Funda uku-understand uhlanya lakini. Amen. Ngoba lithi izwi, gcina inhliziyo yakho inokuphila ngoba ila kuvela khona ini? Gcina inhliziyo yakho inokuthula ngoba ila kuvela khona ini? Ukuphila. Izifo bazalwane ngokushayiseka kwengqondo nenhliziyo ziyavela. Amen. So zamani ukuthi sifunde ukuthi sihlalisane understand in Jesus name amen. Ngiyacela ukuthi ungidlalele mfowethu. Badansa. Haleluya. Ake ngibone izandla bazalwane egameni likaJesu. Phefomelwa inceku bazalwane. Haleluya. Gcwele.